Ngiyacela ukulekelela abanye lezinto abe ngiyacela ukuthi ukwazisa abafana abazosiphathele babufakazi Nkosi yabonga usisa amen. Siyathola nama-cellphone ngazawethu siwakline engakhali makhulekhozo ngoba umuso uphethe inkonzo cellphone uNkulunkulu asiwela ukuthi izinivala kubaleke. Ngiyacela nama-cellphone siwakline nje ngegama leNkosi amen. Yakhethu lezibizo 238 Oh,
Isipaka sasemabovini sifike enyangeni yezulu. Sifike siyabhunga sithi shamba ngisiloni Nazareth amen. Kodwa lapha baba nginenkinga. Shumayi 10 verse 1. Baba nginenkinga. Uma konke lapha ekhaya usezala iy'ngane zaze zambili azibone izingane emehlweni. Ukhulela ingane yesithathu. Manje nginovalo lokuthi ungasebenzele naye ayizale le ngane iyimpumputhe. Ngithe angize kuwe she. Shumayi 10 verse 1. Ngithele shemba ngize kuwe. Ngoba sengakodokotela ngakhathala lezingane zami ezimbili eseyizele ayibone emehlweni. Kodwa umakoti ukhulela ingane yesithathu. Nginovalo shemba ukuthi uzozala impumputhe yesithathu. Shumayi 10 verse 1. Kwakahle futhi yaphinde yafundwa umshumayeli. Izimpukane eziphileyo. Izimpukane eziphileyo. Zenza amafutha enyanga. Zenza amafutha enyanga. Yemithi anuke kabi. Amafutha enyanga yemithi anuke kabi. Inkosi ibusise Mshumayeli. UyiNazaretha nenyanga yakho kodwa. UyiNazaretha kodwa. Nenyanga yakho futhi. Awenza ukuphumisa ngisho ngesabathi. Ithi uze lo muntu usebenza. Funa ukuguna ngo-1 emini ngesabathi. Funa ukuguna ngo-1 emini ngesabathi. Bese uthi hayi. Vele hayi ushembe vele hayi. Ushembe vele kuhlanjeni ukwangele ngeshumi. Lapha esontweni. Ngizoqhuma ngesabathi ngoba kangisho inyanga vele. Uthi ayasithula inyanga yezulu. Yasimuka lomphemo emehlweni. Yasibambelelana ethi usufike emgcineni. Yakhumbula uyenyangeni wena uyofuna umuntu obesipaka okushaya insizwa na lekule ndoda shebe impela ngiyakhumbula. Uthi yathini nyanga? Uthi lona yathi nyanga baba kungcono mina ngihambe bese ngibuya nomntwana wentsha ongakabona emehlweni iyobe isingenzela umuntu okushaya induku ukuze wonke umuntu angathi bangibhekene naye angangiboni ngishaye phezulu ikhanda. Uthi ushembe angithi wami usuphindela uyenyanga yesiqala wavuma lo isibhoka sakamkhize emabovini sathi impela shembe yamgcwaba. Uthi ngesikhathi yamgcwaba uthi konke kukuwe wavaleka amehlo ngisho nawe ukobe uyaphila kodwa ngokungakale ngalena wengamoya ngale wasezulwini kwawena uyimpumputhe. Ngoba wena inyanga yamgcwaba ngemntwana engaboni emehlweni ukuze ushaye insizwa nale ngane esesiswini kumka khona izozalwa ingaboni emehlweni. Awunayo inyanga yami. Ubona isinanga phela emgithini enjobeni kuyaqinjwa phela. Enjobeni. Hey, ubona indoda icasha ngathi yayagincina lelo lamalele. Wawenze njani? Khona ngisho ingcabe enganganawo umuntu ezimnyama bhuqa. INazaretha kodwa ngithe lisekhase phansi. Wenze njani? Uyibuza uyiphendula. Yayithi inyanga yezulu kodwa ngoba mina ngumshembe sengizokuzwela. Ngoba wayona le umaka uzoyizala iy'mpuputhe kodwa sengizokuzwela ukuze ubone ukuthi thina boshembe singawoba landa amafutha uthole lodethu walanda amafutha namanzi. Ushembe wasefaka umuntu wafaka umuntu owodwa. Yathula le ndoda yazi lutho phela. Wafaka umuntu wesibili. Wafaka umuntu wesithathu. Wayifaka impilo yamthathu kanje emafutheni. Wasekhuluma nabasezulwini. Waseyikhipha. Wayesethi uyofikela izingane zakhe ezimbili. Uyigcobe emehlweni. Ekuphela iy'nsuku eziwu-7 zingabonanga. Lawa uyofika umnikeze umkakha wakho ukuze kuyovuleka amehlo ale ngane esesiswini ngoba kwayona izozalwa ingaboni emehlweni. Amen. Job 5:18 this.
Hey, I need to get through.
kwathiwa ke siyendaweni ethize uthi uTJ bani hayi esabatheni ubonakalisayo Job 2:11 verse Abantu abathathu abangani bakaJob ibambe khona lapho mshwana oseqhubeka Nkosikusize ba abantu abathathu abangani bakaJob bahamba naye lithi iBhayibheli ukuthi uJob enenkinga uthola abangani abasuka beshiya imizi yabo bezohlala noJob usuku nemini bemthandazise befisa ukuthi izinto zakhe zilo abangani abathathu khona abangani abeziwa magula ufika mzwana unemali akuthathe lesabatha akasendaweni ethize ugcine wena usutholakala endaweni ethize bethi abanye hayi bakafike insizwa lapha kimi ekhaya Justifaz bese ithi ngizongena na ithi nakuphi ithi la eNazareth kodwa sekukhululekile hayi sekubonile ukuthi hayi ngeke ngize ngizangena ngoba siyafana ithi mina ufana noma ithi ngani laba abantu abaney'tulo la ade sidansa nabo nje laphana yayisishinda abadansa ngathi mina lama esiduka ividiyo Zubelini insizwa zifaka ingoma la ku-jukebox yaseNazareth ikhona ngisho ku-jukebox yaseNazareth zifake ku-jukebox insizwa cabanga ngolwesihlanu ebusuku mhlawumbe kwango-11 zifake ku-jukebox iyasho zubelini zishawu-5 khona uthi lona bekithi sekuzongena sekubona uyafana nabo labo sidansa nabo la Bamboga Angelene Amangela Angelena se Bamboga Romans 7 verse 1 Anazini bazalwane ngikhuluma nabawaziyo umthetho ngikhuluma nalabo abantu abazumthetho yinananjalo empinde phuzwana ukuthi umuntu ubuza umthetho ngesikhathi sonke uyafika omunye umuzi khona omunye umuzi ngake ngusho mhlawumbe khona ihloko zakhona mthuna zinsizwa lezasemhlabeni lezey'phethe induku ey'namehla ngalangani zithifana awusiyela kwamaleka ufuna usicelele izinto zethu uzokunika wena ngoba uyiNazaretha bese ngiyana ngifike ngicaba zithi insizwa lapha icela izinto zazo lezi zinsizwa lezehle lapha zicela izinto zazo athi no baba hayi mfakazi sekusele lokho kwamakhosana sekusele kwamakhosana iy'nhla zokuthi ezade ngithi sekusele okwazo bangcwele kenzeka umuntu agibele ebhasini ngathi ithitha nalo bagibele umuntu ebhasini ngathi ithitha likho uzothi sekufika lokhu yini lokungenesha amathikithi ebhasini khona lokungenayo ethikithi abantu bazokwehliswa ushayela uma uyiNazaretha
ukwenze wafaka utshwala emlonyeni wakho thina boshebe sikushiya ngalelo langa sezandina asemeza
Nashiza bona bafa, wani laba maposo mnilweni weta mama afa.
uShadrach noMeshaki no-Abednego ashona eboshiwe phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Baphoswa phakathi esithandweni somlilo ovuthayo. Noma ngabe uthola ukuthi umsebenzi awutholi uzenza esithandweni somlilo, kodwa fana noSheba khona lapha esithandweni somlilo. Noma ungafana zingane uzusala usuthi awuSheba thatha namthatha, hlala khona lapho esithandweni somlilo, hlala noSheba wakho. Lapho uNebukadnezar inkosi wamangala abashingani wesuka masinyane wakhuluma wathi kuyo impakathi yakhe asiphosanga yini uthi noma asiphosanga yini amadoda amathathu aboshiwe phakathi komlilo. Baphendula bathi uyinkosi uqinisile Nkosi. waphendula wathi phela ngiyabona amadoda amane sengibona amadoda awufo zengamile namhla izibopho ukuthi lamadoda ungawashi uyabona nje ukuphila nje uyitshela ukuthi uwe thenga imoto uphinde uthenga enye ushuthi uyipost uthi hayi mina ngiyinkingi ushemba wena ithina Nkosi khona umuntu wesifo futhi lo muntu ngowasezulwini ngibona ubamba umlilo kanje ukuthi lamadoda amathathe kahle ushemba ungena nawe emlilweni khona babethe u2026 ngeke ubone wena futhi bebengaqala ukusho basho nakuloya bathi ayikulokho abalisho ka2010 babathileke lona ubone u2010 bakufaka esithembeni somlilo uJehova wama kanje uJehova lapha ngakithi kukodwa inyanga 2 months back inyanga yasho inyanga wafika abafana bafuna into ezikwayindana uyona inyanga ukhona babefuna ukumnyusa yabanika inyanga yathi begcobe emathayini emoto yathi noma kanjani insuku ezintathu ngayiphela izomginqa imoto uzoshona engabhala sona sibili yakhe imoto naphaya unombolo 2 yaginqa imoto beyond repair kodwa lokho ngesikhathi imoto ilalithi yakhipha uphumula yashi imoto yaphela kodwa angafalo amen wafunda yaginqa imoto kodwa angafalo Jeremiah 1:5 Usyangela nalo sizi arawa filwazwait usyangela nalo sizi arawa Uthi
ukuthi mfana wami uma ngingaphenduka ngisezulwini ngabona emhlabeni ngathola unyoka ekhala kodwa ekhala ngenxa yakho ngalelo langa ngelishoni languphila uma ngingaphenduka ngabuka emhlabeni ngafika unyoka ekhala ngenxa yakho ngalelo langa loshona nawe Jeremiah 1:5 Leza kimi izwi kaJehova lithi ningakwenzi eswini nakwazi ngasemveleseni kwakhe lokho kunzima sabhekene nakho uNkulunkulu uvele uyawazi uyazi ukuthi uzophela nini uzoqeda nini yena nesikhathi sakhe wena Tondrasha ungakaphuma eswini ngakwenza wakhe inkosi ikusise mshumane nobona lezidinga amanishishi zonke zithole sesila emhlabeni siphume eswini zoma sembethe ubungcwele amanishishi siwatholela emhlabeni amanishishi amaningi futhi thina siyifake thina wona bese bakhona amanishishi emvelo njengalento yemoya lento yemoya sizoza ngithi ngizwe nje amanye amaNazaretha eshumayela intshumayelo ebheke emaleft kuthiwa bafike indoda enyangeni yezulu yathi le ndoda baba umama wakwami kuthiwa fune elungisela lento yabantu abadala abanye mina angifuni ethi ngayenze uzofa phela uzofa Sasa nazaretha ushaya Siwe thina sizohlangana sibatshele Joseph ukuthi ushaka kahambe enzele lo bese hlandlulu bese kuyekhe sonto yikho la ushaka wabhala khona amningwanga ukuthi masingenele inkonzo besilaphila amandile namandawe onufa bezizwe uthi wafika bonke bala endaweni bathayi bamthiyana somdala hamba ufana ngoba wathola ingane manje uzomdala zoshona etshela uma zule velika mina ngifike vele mina ngona ba 12 bathi labo ongeke umama ngihamba ufana zule velika mina manje angazalo mina ngona ba 12 bathi hamba ufana uzomdala sesinike zingane usukhulile mama wazalika namanje zoshona bashoma bashobani ongeke othi mama ngalezo othi mafika wathi siphethe ithawula lemhlophe konke damnika uthi wena imali yakho wathola ukuthi ingane angangirathi sengane
Utoibuka ngano itani kodwa oyifunde kodwa mama ngiyifuna uthi usazosala lengane igama lalengane usikhumbuzo samamboza betshela umama angazalwa njani ithe incwadi ungakaphinki esini ngakwazi uthi kwamthambo besilisa abazinazo samnika ithawula ehlombe uyafuna umlungana futhi uthi sathi senzela lo ngabe sesiletha kuphathela ngalokho uthi wake zaphathela ungamese samnika ithawula uyafuna intombi zakhe bathiwa umandila ngcibe lo noma umandila lo usazozala lo uzale lo bese ugcina ngalo ongakazufa sebefikile bathi yashona wena ayemthanda uNkulunkulu wena ayemthanda uJehova wena mawusaphila eNazaretha awuthumisa uNkulunkulu ngathi urishi ngathi impilole ngathi unawo yonke ngoba khona isikhathi esizofika ungasakazi ngonyaka ushe bonke uJehova naphe umlame ozenethuba wasiyazalwa mina wasiyazalwa umfowethu wasiyazalwa uthathe wethu wasikuyaphela ukhona mama uyaphila una 93 years umama ukhona uyaphila ehambela ngenyama uyalima ngisho ulimi unamasimo akhe lapha bonke laba ababethu uzoshona mina babona ngamehlo mina bashona Chutu kama noma asengizaliwe noma angakaza ngoba angabona ngambuza president atapha bonke wathi babasho bonke abeka kodwa khona 93 years Marko 4 verse 9 wathi kubo onezindebe zokuzwa akeze baba Isho isihlalo ka chapter 15 Kosi kusisibuka Kosi yeto semagati
Oh